Thanda ukubingelela osingabo ngiyathoba nani phansi kwe-event yenu. Ngithanda ukubingelela ibandla lonke likaNkulunkulu. Sanibonani. Sanibonani bazalwane. Sanibonani. Right. Igama nguNomsa uMazwane oganele kaMabunzi. Ngiphuma phansi kwebandla i-House of Light. Bazalwane ngizoxoxa nabasha namhlanje. Angeke ngibe mude because seyendlaliwe i-carpet. So it becomes very better and easy if kunabantu abaningi phansi kwakho then uyakhona ukuyidoda kancane. But ke angizukuyidoda. Ngizoxoxa nabantu abasha ngoba ingabo namhlanje. Amen bazalwane. I am a graduate. I am a professional. I am a qualified accountant. I am married. Which one of these two is an achievement? Which one? Me being an accountant, me being married. Which one is an achievement? Why? Because no one can take that away from you. Whether I like it or not. Whether I'm married 4 times. Whether umuntu wesilisa uyafika empilweni yami ayidike ahambe, you can never. No one can. Because before you qualify to be a professional, kunobunkulunkulu okuba khona kuhlale ukuthi ufinyelele. Kunabantu ekumele yenze 3 years evasithi yenze 6 years. Akekho dog. But God had a plan. And God knows why He's delaying you. I often say to my kids, we are raising a very fragile generation. Yeah. Our kids today, we are mtetisa, they commit suicide. We panic. You panic with what's happening behind that door. Because it's very difficult for us to say, isn't this a harsh guinea? Because you are harsh to yourselves. So I work with private school and I speak to those kids, rich kids, super rich kids. Mongenes emsebenzini ubuka parking lot yethu. Angazi ngathi school. So you can imagine umntwana onjalo and kumele ufake umthetho kuye. Where do you start? Because those kids have etiquette from a young age. They bafunde crash ya private. So when you speak to them, kunemena ekumele ukhulume ngayo because sasa ekseni ubaba yakhe osebenza noRamaphosa will be at your door and be barking at you. Kuthi utheni mntaneni wami wena? I pay your salary. You understand? So we live in a very dynamic world. We live in spaces ezingalingani. Bishop wami last to say iminwe ayifani and ayilingani. Nathi ngesifane la. Ophezulu akathotshiswe. Azehlise alingane nabanye. Even if I'm an accountant, maybe kune lawyer la. Upcoming lawyer, upcoming doctors. Those people, they can't come in here and say, we are above you, Nomsa. You're not above me. No one is above anyone.
God is above all of us. So as young people, you need to remember that all the time. When you wake up, you say, God, thank you. Ngibonga umusa wakho ukuthi ngivukile namhlanje. Ngibonga uthando lwakho ukuthi ungikhumbule msindiso namandla wonke. Ngicela ukuthi njoba ngivuka because incwadi le ngizoyifunda ithi I knew you before you were born. Yeah. I think that's the one. But khona seyifundile incwadi because I heard few verses. Kodwa fundiwe wonke. Ithi I knew you before you were born or before you were formed. So zonke izinto ama challenges ozohlangana nawo they're bound to happen. Are you going to fall? Are you going to allow yourself to fall? Or are you going to start again and crawl? Because if you don't crawl, you want to jump up and run, you're going to fall. Uzowa futhi. So namhlanje I want to speak ukuthi ukhuluma ngekindness kubazali because kune youth because of us. Kune youth because of abobaba. So abazange baba khona from emoyeni. And in that we want you. So we need to often be kind and always be kind to our children because bathi bayagoma. Angazi mapho wabo nathi akenzakalani ke ngathi. But apparently bayagoma and if uthi uyagoma umntwana then uyagoma. Ngicela ezabazali sibalalele. Be kind to them. Be kind to umgowo wabo. Noma suthatha nge2% ugogo wani ungabhadali bond. But umgowo wakhe umlalelile na. Because when you walk into that room as khathile uzothi emushilo. Ish. But what did you do about it? So nathi ezabazali kune role ekumele sidlale ngapha. Ukuthi nabo sibaphushe because they can't do it by themselves. Bayingane zethu. Nokuthi umntwana umfundise esontweni iqala ekhaya ngawe. Akwazi ukuthi esontweni wena uhleli. You understand? Because bagowa kanje bagowiswa yivape. Bagowa kanje ngoba banamali flavor. Bagowa kanje because ushaywa i-accounting. And namhlanje kunonomsi accountant uzothatha inamba umntwana athi bathi now it's EMS. Is it EMS? Yes. Uzongithinta umntwana athi mama EMS your debits and credits angazi. Bese ngithi woza mntana let's meet what's happening asihlale because kumele siziveze nathi ungasabi ukuthi abazodbenga isiphakamisi angiziphakamisi. God placed me. And I didn't have my degree when I was 17. I had my degree pregnant with COVID. I went to school. I was like, I need to get this done. I need to take off my bucket list. I need to go back. Khona manje I'm waiting. It's honest ngiyatsofa ngimdala yo uNkulunkulu. But I'll get there. If God said it's gonna happen, I'll do my honors. Maybe I'll do my masters. Mangavilavi. But together, bantabasha, be kind to yourselves. Speak out. Speak out. Live large. You're young. I mean, ubushabam bungilahlekele very early yet. But asikholapho is a long story. I didn't get a chance to be a youth. When I was 19, I got married. It never happened. When I was 24, I got divorced. I reversed. I was like, I wanna have ngifuna groove man. Lona ungitshontshela groove because ubaba nguthema kathi angubusisi lo mshado. I was ignorant. I was like, awukwazi ukukwenza lokho. Awungitsheli lokho. Wena nje lamaloko uyawathatha awungitsheli lokho. And I was firm. I was like, if I wathatha baphela mhlawumbe. He took them mangidivorce athi. You didn't listen. You were not ready. Umntwana una 19 uyoyenzani emzini. Mabathamba ukugeza isidumbu kusasa uzogeza. So umzali nathi sinezinto that we say to you guys to try and scare you off just because we want you guys to stay away from certain things. Not because we're trying ukuthi ningaphili impilo yenu. But we say those things to you guys to educate you because we've got experience. We've lived impilo before nina sibonile. I tell my kids, ngibile na 13 wena ukushaya ngembamba because I can see you. I've done this. So ungazocabanga ukuthi wena uclever phezukwami. That is why ngibuyisela kubo mama ukuthi there's always red flags emntwaneni wakho before your child can even commit suicide. You can't say you didn't see anything. Uhlala naye endlini umzala. You cannot miss a thing. But makwenzekile kusho ukuthi bekudaliwe bekuzokwenzeka regardless. But I'm saying let's not ignore ama red flags esiwabonayo a99 because we don't want to lose you guys. If I say to you umuhle umuhle ungafuni kwenza ama H for 3 hours because awukho sure. Awukho sure of what? Are you not pretty? I said your mom said you're pretty. Umama kangekaza kutshela manga. And mina ngiyakutshela ukuthi le H olenzile li dry line vaseline ne sunlight li dry lisule and forget about it. It's not working out because I love you.
And esitradeni mabasho it's going to be brutal ukuyela endlini ushaye ngeminyango ngoba bazothi umbonga nje snacks. But mina mangitshela umama ukuthi lelo edge uyaphi. Listen, because I love you. And umama ngeke azale umntwana angamthandi. Umama ngeke akulethe emhlabeni angakukhuzi. Angeke size sinisabe sinzala kanjani? How? Doesn't make sense. Ngicela ufunda. Jesus. Proverbs 13 chapter 13 yes verses 20. Ngicela uneBhayibheli lesizulu angisize. Sizofunda kuZaga 13 kuverse 20. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha. Kepha umngani weziwula uyakushoshozelwa yizo. Hey. Angeke ichaze ke ngayo. It says, he who walks with the wise man will be wise, but the companion of fools will be destroyed. Iyayichaza abazalwane. Unongena nomngane endlini umama athi lo mngane ngiyithanda. Lo mngane khona umngane wami ngeke ngafika naye bathi waye drivana 19 lo. Ngathi hayi ene ngazo isikhathi udrive imoto boyfriend yakhe ngathi hayi kuko ba rich but lona nje o drive igolf. Igolf noms asimfunda kanje. Le golf izokumela le crash. Ngathi hayi okay hayi after 2 weeks wangila ngiyabuya bathi ukuphi golf ngathi hayi angithi ngithanda imfundo bathi unamanga wena sikubonile nje no golf niloke nithi kancane so there's an instinct from the parents as much as we like abantwana bas challenge abamanje laba okay but they challenge us whether we like it or not uzokubuza nje umntwana athi why hayi mama umntana mothanda kwesinto loziphathe kahle sisi so and when I go and introspect I need to say ngiyiphathe kahle ngiya reverse ngiyiphatha kahle and then I'm like okay see I heard you boy
Okay, go ahead. Because we need to have emotional intelligence as parents. Noma singafuna ukubakhulisa ngendlela esikhule ngayo leya iqinile leya. It doesn't work with them. They are fragile. They're not like us. Sina nje bebethi kithi clean ama window lama owakubone ngo8 ebusuku ukuthi wena siklinisa ama window ngoba khani ungena. Yena angeke mhlambe ngamthola faint enofeni. Because we need to understand ukuthi they are fragile. Whether we like it or not, as abazali babo, sina kumele sibuyele emuva sibe soft nabo ukuthi you being my egg, I'm putting you here. I'm your mom. Ngokuzele, ngakulethe emhlabeni, ngakunika impilo, and I want you ukuthi uwazi umbuso kaNkulunkulu, and I want you to learn how to pray, and I want you to normalize praying. Ukuthi ngaso sonke isikhathi ungakhohlwa. Kumele mawukhohlwa ukuthandaza ube ngathi ukhohlwa imali and pray. Thank you Mzolala Ngidlile. Thank you for protecting me. Thank you for guiding me. Thank you for keeping me. Mina la ngisebenza khona, I'm the only black person, not black woman, black person who sits in SMT. Mangena bathi uhlala ku Exco wena I was like mina. Ngathi God, mangifike bathroom. Ngathi ngine ngama heart palpitation. I'm like, me, how, me, when? Mina ngibuya Soweto. I don't sit in such offices. Mina ngibuya Midlands. I'm just a girl nje bekaStota adlala ibhathi. When did I get here? Because la kuhlala bo private school material, it's not that. uNkulunkulu okuwe omethembayo njalo. So if you lack this faith, kuzoba nenkinga because you're creating a stumbling block between you and your God. So how will this God deliver to you when you say, Father, in your name, I want 1, 2, 3, but you're like, oh, angeke nje ngize ngithole mina le MacBook. Ngiyazi. Ene ngimcelile mara nje ngiyazi la endlini. You'll never know. Guys, you'll never know. He will put you in places that you never even imagined you'll stand because of faith. Faith is very deep, bazalwane. Ukukholwa nokukhuleka okungenalo ukholo nethemba lufile. I will say this to you. Lufile ukuthandaza nje uvuka ukuthi God thank you, God I love you, God I'll have a good day. But we are saying you're reciting it, it's a poem to you. You're not living it, you're not believing in it, you're not trusting it. Then kufile konke lokho. So bantu abasha namhlanje ngiyanibongisa ngenkonzo yenu. Angeke ngisayimele kusekuseni bazalwane. Ngiyanibongisa abantu abasha ngathi ngingakhula nimazi uNkulunkulu umuntu angaye esontweni because ngiyamchaza. Ubaba uthe it must be a lifestyle. And a lifestyle is something you believe in. It's something you value. It's something that you look forward to. No one must push you ukuthi esontweni because ayikho into ezoyenza esontweni if sikubhoreke uhlafuna ichepisi yakhulwa uhlafuna ichepisi uyacabanga uyabluza udlala ngefoni awukho nje la bese bakuza ukuthi kufundwe phi batheni namhlanje esontweni manivula nje ningena kuhlatshelelwe kuphi kumnyama because unforced. So let it be in you. Live it, believe it, love it, have faith, and it was good to find out. Ezulwini one phakathi angethula umthwalo wangishiyane Hallelujah. Nikhona. Bantu abasha nikhona. Sonto skole nikhona.
ngathi ningalali sivumelene asilali ne sivumelene ngithanda into eyodwa lento yokukholwa masingakholwa ngabasigcokile masingakholwa ngoba athi ngisho ngamabomu into eyenza ukuthi abantu noma abantu abasha lento yokukholwa bayithathe ngathi bayevakashela bancediswa yini yebo abantu abadala yibo benza ngapha lento yokukholwa bangayithathi serious whatever that you do you invest in love. Hallelujah. Angisho kabuhlungwana kodwa fanele ukuthi laba masifuna ukuthi ikusasa labo libe lihle balibheke kini. Yebo. Thumi astropez uzoyiphuza la. Thume ngapha lo uzoyiphuza. Angisho kabuhlungwana yini ivangeli. La ngiyake lento iyalaba abafuna ukuqhubha abaqhutshwayo. Nikhona ningathuki bantwana bami. Lento yokukholwa into ephilwayo. Ukukholwa fanele bapruveleni ukuthi ukukholwa singaphila ubungcwele. Ungabhoka ukudlala TikTok kini. Ungaloku phithizela uyaphansi phansi. Ngcono ilanga lishona lokho mhlawumbe udlala TikTok mangabe ufuna udlala TikTok. Dan ublok uthi uya up and down ublomile. Nikhona abantwana bami. Nikhona. Kunabanye abantwana la bafisa ukuthi ngathi singahlala singasahambi. Ngoba ekhaya kuphi. Kunabantwana aba-abuzwayo basaba ukukhuluma bephakathi endlini kaNkulunkulu. Abaqhutshwayo mawuqhutshwa nje vele lengisho yena amen kodwa Hallelujah. Abekho abaqhutshwayo. Ningathuki. Sendlini kaNkulunkulu. Sunday school nikhona? Nikhona? Yazi why nginithanda nina sonto isikole. Ngoba nizoyibamba yonke lento engizonibuzayo. Bebengakho abafundi bakaJesu. Bebengakho 12. Sibabuze ngapha. Siye kupha. Sunday school. Sibabuze. Sibabuze. And angithi yabithe. Okay siye ngapha. Siye ngapha. Okay. Ubani igama lomntana kaMoses ngapha. Hayi lokho. Sunday school was off. Yazi ubani igama lomntana kaMoses ngiyosho nje eyi-1 ngoba bayithule. Ne amthole kunkosikazi wakhe ubani
Asisi. Angcono ngisize ngoba iphakeme. Sise ngapha, obusise ngapha. Ngani? Ay. Yeni inkomo. Yeni. Ugere shomo. Isana wokuqala kaMoses. Ugere shomo. Awufunda incwadi, I think u-Exodus isahluko sika-4 verse 20. Amthole kunkosikazi wakhe uZipporah, a black person coming from Africa. Gereshom ngizosho wesibili. Niyangivumela? Aseningikoloda kakhulu. Nina ngapha. Sunday school. Masibonane ekuseni. Esikhathini samanje ngokuhlonipha nangokukhethekile ngithanda ukuphakamisa umgcojo kaNkulunkulu. Indoda yombono wayenza umehluko weyula. Haleluya. uDr. u-Apostle ubaba uNgwe nesihlabelele. Musa olungiqondisayo
Hallelujah. Ngibingelela ubuholi obukhona endlini, all the archbishops, ama-first lady, bonke obishopi, abapostoli, omengameli, senior pastors, evangelists, deacons and deaconess, nabapriesti. Hallelujah, bazalwane. Yanibingelela bathandekayo, yanibingelela. Ngibingelela ibandla lonke likaNkulunkulu. Azikhethele lona ngelakhe igazi. Program director, ngiyabonga ukungipha lesithuba sokuthi angizokhuluma uhambo esilihambile as iYula. Yenza umehluko Leadership Alliance. Ngizokhuluma nje ngohamba, ngizokushumayela mina bazalwane. Ngizokhuluma ngohambo. Noma ke zibe khona izinto namhlanje ezizamile ukungiphazamisa ukuthi ngingakhoni ukuthi ngibe nani la, kodwa ke ngiyambonga uNkulunkulu ngoba yena oqalile umsebenzi uzawufeza umsebenzi. Amen bazalwane. Ngilana ke namhlanje bengamelanga ngabe ngila, kodwa ke ngila bazalwane. Bazalwane, akekho omunye umuntu engimthembayo ngaphandle kukaNkulunkulu. Ngimbonile hamba nami endleleni, abantu beshintsha bejika, kodwa kashintshanga kajikanga uNkulunkulu. Amen bazalwane. Zokhuluma ngejeni yeYula. Saqala ngo-2024. Siyaphikisana no presiding ukuthi kwakuJune kwakuJuly, siyaphikisana ukuthi kwakuyiphi inyanga kwakuJune. Saqala ebandleni lehouse of light, officially uqala nje ukuthi every third week siyahlangana. Saqala ngo-2024 bazalwane. iYula, it's not in replacement of any organization. Amen. Not in competition with any organization. Akhona ama-organization enye yabomama, amanye abomama, abanye abobaba, amanye amadoda, amanye we-youth, maningi ama-organizations akhona. Kodwa thina sithena our focus izoba sebandleni. So uma ibe sebandleni izoqala kwinhloko iye until Sunday school. Yes. I-difference yethu ke nalanka ama-organization yiloko. Akhona amanye ama-organization angabafuni abantu abasha. Abanye abantu abasha kuma-organization abo ababafuni abantu abadala. Kodwa lena umkhumbi that will cater wonke umuntu bazalwane. Angazi noma niyangizwa kahle. Yingakho namhlanje sinale nkonzo yabantu abasha manje. And uma sisuka lana sesiya kwinkonzo yezaguga. 2 in 1. Amen bazalwane. Asicompete namuntu. The mandate uNkulunkulu asinikeze yona, uthena uNkulunkulu Archbishop Mabuza asifundise amabandla ukunakekela abaholi. Ukunakekela abaholi. Sifundise ibandla libe ne-understanding. Ngeke ngabukela iYouTube during the week, umfundisi uMpongose uprofessor efundisa kabuhlungu athi ke akekho umntwana ozokondla umzali wakhe, kodwa umntwana uma eletha lokakulethayo kumzali wakhe uyabonga, akamondli, uyabonga. Amen bazalwane. Nathi sizofundisa amabandla kithu aseZayoni ukubonga abaholi. Amen bazalwane. Yileyo nje imandate sasiphethe. Sathi sifuna ukubafundisa abazalwane because kunenkinga, bazalwane bayabizana wozani sinenkonzo ye-appreciation yomholi.
kubizwe bafike bageleze bafike kuphuma u10,000 makuphuma lo 10,000 babuya abazalwane bazolanda baba sicela imali yedeko baba sicela imali yehasi baba sicela imali ubaba agcine sele ngo100 rand sokushuthi abazalwane babiza amabandla ukuthi mabazokhalisela umholi ngo10,000 aphume phe 200 rand kodwa thina sizothi ke akasala u10,000 ephayetheni lomholi noma ngekho enough kodwa ke umholi andlulisa isibusisa athi inkosi yomusa ikubusisa. That is the teaching bazalwane sahlangene ngayo. uNkulunkulu emuhle kweza umfokadlamini usiya wathi akungaphelele baholini nathi sikhona iyouth akube neforum yabantu abasha sathi hayi nisakahle nina nisakahle sithena masuka lapho kweza uFirst Lady uDlamini wathi ke nathi sikhona singabomama queens and princesses sikhona singabomama so yaba nje kanjalo leyo nto lelo bazalwane so le nkonzo yeyula ibheke abaholi abantu abasha omama sesiyasuka ke manje siya kwi Sunday school. Amen bazalwane. Siyasicommita manje ukuthi asipheleni la kwi youth sesiyana kwi Sunday school manje. Amen bazalwane ukuze wonke umuntu aneliseke la ekhaya bazalwane. I want to be honest and open with you. Abazalwane abaningi bathola iplatform yokushumayela bashumayele ngathi. Amen bazalwane. Askisi ngikhuluma that's how I talk bazalwane. Angikwazi ukugubezela. Ngithi abazalwane bathola iplatform yokuthi bashumayele ngathi. Abongwenya babancane kangaka bafuna ukondliwa amasonto. Hayi bazalwane. Bazoqola imali ezalukwazi abongwenya. Mina I am working for the Department of Education bazalwane. And I have 2 business. I want business. 2. So mina my income angenayo I3. So labazalwane bangondla kuphi? Bangondla mama buya now ne business. Baba now ne business. Basondla abazalwane bayas appreciate. And akekho simfostayo bazalwane. Lono wenzayo sithi inkosi yomusa ikubusise. Ongenzi kodwa efisa ukwenza nawe inkosi yomusa ikubusise ngoba ihlola inibazalwane inkosi inhliziyo yomuntu. Ngoba ngenzeka uyeza nale mali lena lana kanti uyakhononda. Uyakhononda uyeza iphethe yona kodwa uyakhononda. Amen bazalwane. Hallelujah. Funa ukudlulisa i-declaration. Abanga lula in our journey. Kuke wangena umzalwane lo Shabalala seyihambile iyula ngo2025 wafika uShabalala wangena emeeting neshisayo eshisa le meeting leya yayibila angabona ufane efaka ikhanda abuyele emuva wabuye wathi ukanti ama meeting enanje sathi baba sisenkwalini siyalungisa sephuma kuwe ukuthi uyangena noma ungeni simile kanjalo. Amen bathandekayo. Asihambanga kalula bazalwane. And I want to say siyababonga bazalwane esiqalile nabo lendlela. Babona ukuthi ke ngobude bendlela abakhona ukuthi baqhubeke bahambe nathi azange basithuke kodwa incwadi abafakile ngoJanuary bathena ke amabandla esikhonza kuwo awakhona ukuthi aqhubeke nesinqumo seyula siyacela kulonyaka kuphela sicela ukuhoxa. Amen bazalwane. uNkulunkulu wanenezela bazalwane. Kwangena iroots aphelelanga lapho kwangena ithemba official bazalwane. So baba in replacement yalabo ababili abaphumile and asinayo bazalwane blood nalabo bazalwane. Basase ama brothers 8 whenever they decide ukuthi ke izinto ziyalunga bazobuya la ekhaya. Na into engithandayo ngeyula Archbishop Mabuza ukuthi ke thina bamabandla amancane asekhulile ngomthandazo waseyula anengizwanga bazalwane
thine besinabantu abayi5 hayi bazalwane hayi ngifuna uqamba manga bazalwane asekho i5 bazalwane sesu15 nemthandazo yaseyula nalabo banabantu abayi20 abasekho i20 sebeyi30 ngomthandazo waseyula amen bazalwane nalabo banabantu abayi50 sebena 50 plus so we are growing bazalwane and asiphelelanga la siyafisa bazalwane ukuthi ngathi uNkulunkulu angasikhulisa kakhulu lo moya esinawo mamdladla ngaze ngathi ungangapheli I so pray ukuthi ke kungangeni umuntu la azosidunga bazalwane simunye bazalwane we are one we are united bazalwane so uma ngabe kuzongena abantu abazosidunga bayosenda sibamba ama meeting angapheli kanti meeting sibamba nje once after 3 months bazalwane siyacela bazalwane na umlayezo wami Psalms 23 verse 1 and 3 the Lord is my shepherd I shall not want he makes me to lie down in green pastures he leads me beside still waters he restores my soul he leads me in path of righteousness for his name's sake amen bazalwane whatever le uNkulunkulu ayenzayo bazalwane wenzela igama lakhe aningizwanga kahle bazalwane uyabona ukuthi uNkulunkulu ugcinile wena ngabe ngokomthetho kudala washona awukakashona usadinekile it's because yena wenzela igama lakhe ufuna abantu bazobona yena kuwe ngoba angeke yena ame ehlathi here I am your God bafuneke bonakale kuwe wena ungene emlilweni umlilo ungakushisi awunyathela inyoka nofezela kodwa singakuhle uNkulunkulu ngoba efuna izizane afuna ukubonakala kuwe ngenxa hayi ngawe bazalwane le ndaba lena it's not all about you it's not all about ngwenya but it's all about God noma bekuzonda le ndaba ayikho ngawe noma bekuhleka le ndaba ayikho ngawe but it's all about God my last verse bazalwane trust in the Lord with all of your heart lean not on your understanding in all your ways submit to the Lord he will make path straight for you uNkulunkulu osenzela indlela lapha indlela ingekho khona uNkulunkulu ayenza indlela ibe khona shonila ungazi abantwana ukuthi bazodlana uNkulunkulu alenza icebo babona abantwana ushayinisa amabhodo ukuthi hayibo sizodla kamnandi la ekhaya namhlanje kushayiniswa amabhodo wena uyazi ukuthi akukho lutho kodwa uNkulunkulu alenza icebo haleluya bazalwane sikhuleka loyo uNkulunkulu loyo lenzayo icebo haleluya bazalwane so that is a declaration engifuna unikeza yona umuntu omusha lapho khona mhlambe uyafunda mhlambe uyatohoza uyasebenza bamba ubambisise uNkulunkulu will make a way and ungakhathazeki ngalabo abaphumelelayo isikhathi sakhe asikakafiki uNkulunkulu he is delaying amabomu is never late he is delaying ngoba uyabona ukuthi you are not ready ukubamba lesi sibusiso ngesikhathi esiright sizokwela amen bazalwane iphume nawo siye emakhaya abantu bathi yazi kumnandi la ekhaya sekufudumele kanti wena uthathile konke ama plans akho wawanikezela kuNkulunkulu uNkulunkulu wenza indlela lapho indlela ingekho khona may the good Lord bless you amen
ingakho lenhlangano kuwenza umehluko khona abantu abasha bonga nje ukuthi ni discipline asiphuma esikhathini samanje ngicela nje ngenxa yesikhathi ngibheka isikhathi sami iprogram yami angeke ifane neyenu ngithi ngiyoprogram direct and abanye abangibabonile mabesukuma bangibingelele ninakila nimbulisi nize ningibulise ngaphandle ngibulisi haleluya hayi ngiyadlala bazalwane esikhathini samanje ngicela ukubiza u-first lady eyama ngeke ifane neyenu u-first lady uDladla akwazi ukululeka noma lokhu uNkulunkulu azombekela kona ebantwini abasha ngoba indlela ibuzo ningathi beningekho ebusheni bakhe bheke kahle bazamantombazana ngazi nisayenza lento leyo ukuthi ngazi yini le yenza ukuthi uzushayela kodwa ngibe nginokubona nje akithi nani niyazi ubona ukuthi uzwisa ubuhlungu lo muntu esikhathini samanje ngasihlabelele simnandi ngicela nje ukubiza ulady iprogram yami angeke ifane neyini sengiyaphuthuma niyabona ukuthi vele sekuyasa ngithi sekusile nje sengikhona la ngijahe khona kodwa esikhathini samanje ngicela nje biza lady first lady uDladla abenezi Nalibingelela ibandla lonke ngelihle igama Jesu Kristu. Ngiyabonga program director sawubona. Nkosi yami. Yenze lokuphutha esikhala sibeko bonke obaba. Osingabo wanamhlanje nabo ngithi ngiyanibingelela abantu abasha. uNkulunkulu womusa usenzele umusa namhlanje ukuthi sibe khona kule ndawo. Azange kube ukuhlakanipha kwethu, azange kube ubustering bethu, kodwa kungumusa kaNkulunkulu. Minezwi engingathanda ukuthi ngixoxe ngalolu suku namhlanje. Ngizoxoxa nomuntu wonke osendlini. uNkulunkulu akubeke kimi namhlanje ngiyacabanga ukuthi ngizoxoxa nomuntu wonke osendlini. Mntomusha kunento engeke ngithi ke mina ubuncane noma
ukuba umuntu omusha kunesikhashana esincane empilweni. Once wajaha ukuba umdala, uba mdala uzuyofa. Uzuyongena ethuneni. There's no turning back here. So uma uzojaha impilo, yazi ukuthi wathi nje step sokuba mdala. Noma ngabe uyathanda ukuthi sithi umusha, umdala. And kuzokwenzeka lokho kuze kube sethuneni. Angeke ube umkhulu omncane, angeke kwenzeke, ngeke ube ugogo omncane, uzoba nje ugogo and umdala, uzoba umkhulu and umdala. So be careful ukuthi ungajahi lento esikuyo manje ngeke isaphela. Qaphela ungayijahi lento esikuyo thina manje engeke iphinde iphele. So izwi engicela ukulishare namhlanje uJohane wesihlanu, izwi nje esilijwayele kakhulu mhlawumbe okanye silifunda nje silifundisise. Mabala onke Nkosi yami Uxoxa namhlanje nomuntu othi kudala ngilindile. Kudala ngihleli. Ngina wonke amajazi. Ngagraduate. Ahleli amabhanda ami ngiyawabona angisebenzi. Ngifuna uxoxa nomuntu othi dala ngi-applyela uNSFAS akangithathi. Ngifuna ukuxoxa nomuntu othi kudala ngashonelwa abazali kodwa akupholi. Ngifuna ukuxoxa nomuntu othi into engenza ukuthi ngingaqhubeki mhlambe ngake ngadlwengulwa. Ngifuna ukuxoxa nomuntu othi ubuhlungu bami obami angeke buphinde buphole. Izinto ezisibambezelayo kule nhlungu yonke ezenza ukuthi noma ngabe uyathanda ukuqhubeka kodwa ngenxa yenhlungu usahlela unyakazi. NgokaJohane 5 uJesu uphilisa isigule eBethesda. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibe lithiwa ngesiHebheru iBethesda. Linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu. Izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingilozi ayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi, kuthi lowo ongene eqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe noma sifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegula iminyaka engama-38. uJesu embonelele azi ukuthi unesikhathi eside enjalo, wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini. Nxa amanzi ezanyazanyiswa kuthi ngiseza kwehlo omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lakhe wahamba.
kwakuyisabatha ngalolo suku. Inkosi yomusa ibusisa ukufunda kwezulayo. Amen. Amen. Bazalwane ziningi into engiyibuka ngalezwi lilodwa. Ngibuka le ndoda ehleli echibini iminyaka. Kodwa inkinga enginayo yileyo ukuthi ngoba umuntu ongakwazi ukuhamba kanti bapha bamlethe echibini. Bapha bezanaye bafike bathi siyakuthatha ngoba sifuna ukuthi uyosinda. Kodwa akutholakala ukuthi kunabakhona la echibini abahamba nabantu abazobaphusha ukuze bakwazi ukuthi bona basinde. Kodwa lona ukhona into engukuthi isho ukuthi akakwazi ukuhamba kodwa ukhona eduze kwechibi. Ngike ngathi bakhona abantu abazofuna ukusisiza abanye benze ngathi. Yes. Benze ngathi bafuna ukusisiza. Basibeka eduze kwempilo. Engikujabulela ngalo muntu ukuthi azange athi makaseduze kwechibi waphelelwa ukuthi uzokwenzani. Uthi uJesu membuza uthi lapho ngisa. Sho ukuthi lo muntu bezama. Yo. Sithola ukuthi lo muntu uthethwa khona ubezama kodwa kwenzeka ukuthi yena akanaye omsizayo. Lalela, uyabona nje ungasebenzi. Ubabukile abanama connection. Bangenile bayasebenza. Uyiphethe imfundo esandleni. Kodwa kungeneki. Ngoba kungena abane connection. Kungena abaphushwayo. Wena unamuntu ozokuphusha. It's been years uzubuza nokuthi bathi kubhadalwa malini mhlambe nami ke ngikhiphe ke Nkosi yami ngingene. Jesus. Kodwa impendulo ungayitholi. Okungiphatha kabi ngalabantu ngeke ngithi ngoba sihlele eduze kwechibi sonke. Okusho ukuthi lo kungenzeka ukuthi nokudla wayengenabo wayethi nabasuka bamnike kwayikhafini zakhe batsala wena udla thina sesiyahamba sesi right sipholile. Nkosi. Iyenzeka impilo ibe njalo. Iyenzeka impilo ikuthatha ikubeke kuleyo level yokuthi yes ngihleli kodwa akekho mina ongisizayo. Kuyenzeka ukuthi ubabone abotshomi bakho besizakala kodwa wena kungabi mikho umuntu okucabanga nasemcabangweni wokuthi yazi lo muntu akeze kufuneka noma umuntu ozoklina ke. Bakukhohliwe. Futhi abanankinga nabo bayiqhubekele ngempilo zabo nabo iphathi yabo ijeni yabo indlela yabo ekufanele badlule kuyo. Ngithema ngibuka ngathi yabona leli chibi kodwa nalo linaye okusanto eyobandlululo. Into ephilisayo ibakhetha kanjani abantu abagulayo ngoba labantu bahleli bonke bayagula. Lengiloze ifike ikhathi ngekhathi ifike lihlala isichibi lijive libe khona ongenayo ophilayo kodwa bemunye kanjani. Ngabe ukuthi khona ingiloze ehli ikhathi ngekhathi kodwa khona owenza ukuthi ingiloze ngalelo la kungabi nendaba ukuthi yehla nini ayehli nini. Jesus. Bakhona abaphushayo ongabekho abaphushayo. Umbuzo uthi uyathanda ukusinda. Ngokuyicabangela kwami nje ngingedwa ukuthi ngokucasuka. Hawu. Akangazi. Ngisho ukuthi vela akangazi ukuthi ngihlala la. Baba ngaka abantu abangibonayo every day ukuthi ngihlala la eduze kwechibi. Ngisho ukuthi yena akangazi ukuthi mina vele nginenkinga yokuthi angikwazi ukungena kule chibi. Nisho ukuthi baba ngaka abantu bengibona ukuthi ngiyahlupheka yena akazi ukuthi ngiyahlupheka mina. Hayi. Bathi inkinga ukuthi lo muntu ofikile akasafani nalabo ababedlula bembuza. Azange abone ukuthi uyena umuntu ophethe nengilozi uqobo. Ngalelo langa nengilozi angeke isho lutho phezukwakhe. Haleluya. Ngalelo langa akekho umuntu ophusha abanye okhuluma. Haleluya. Ngalelo langa akekho umuntu oyothi
enyangeni ngalelo langa kwachiba litazama zami ngoba sekufika umuntu ozokwenza umehluko empilweni yakho sinojesu sinophula ophilisa yonke into apholise zonke izinto azimise zingasebenzi ngale ngathi ngelinye ilanga ngivalelwe nami kundaba ukuthi kutholakala ipromotion ngathi wami uNkulunkulu uzoyivula nembobo yegundwa nizongithola ngaphakathi uma ukuthi kuvala iminyango owami enginaye uyalenza iplan ngibonakale ngaphakathi abantu bengabonanga ukuthi ngene kanjani kodwa bangithola ukuthi sengaphakathi owethu uNkulunkulu akabheki iminyango akabheki iwindow akabheki ifasitela uma sekufika isikhathi sokuthi kufike yena usho ngeswi Yes, Lord. wathi uyathanda na ukusinda yasho indoda ukuthi kodwa Nkosi yami ngoba bangibone mhlambe ngihuduleka ngizama kodwa kungangeneki ngikuzame konke yonke leminyaka nisho ukuthi angizami nalo umuntu azongibuza umbuzo nje wathi ngiyakho ukusinda kona anizokuphendula kodwa ngizokuphendula into eyodwa akekho ongiphushayo akekho ongenzela lutho alikho iphilisi elipholisa mina alikho iphilisi elapholisa ukuthi mina abazali bami bangishiya yingakho ngisahleli la alikho iphilisi elipholisa mina ukuthi mhlazane ngadlwengula ngalahla konke alikho iphilisi elapholisa mina ukuthi mhlazane ngiphume ejele ngitshela ukuthi ngizoqala impilo yangaqaleka ngabona ukuthi mangilahle konke alikho elapholisa mina kodwa uthi namhlanje Thabatha uhlaka uhambe isimanga esokuthi ke sikhuluma ngomuntu obengahambi la sikhuluma ngomuntu obengazicabanga ukuthi angasukuma kodwa simbona ngezwi Jesus. akekho omsukumisayo akunamuntu osondela eduze kwakhe azomphakamisa amncedise nabo laba baseduze akekho thithi ingoku uhlaka wenza njengokusho afike Thabatha uhlaka lwakhe asukume yabona ama instructions aphuma kuNkulunkulu into eshiwo uNkulunkulu umuyenza ulilalela nokulalela uNkulunkulu uyakubusisa ngoba uzothi umulalela bese uthi leli alifani nalake lakhuluma izolo alifani nalake lakhuluma kuthangi alifani nelanamhlanje kodwa leli linomehluko ngizakwenza yilapho eqala khona ubona amandla ukuthi kahle kahle unawo yilapho sibona khona ukuthi uNkulunkulu ukuphila amandla waThabatha uhlaka wahamba ngathi mangicabangela ngedwa ngathi hawu uhlaka ngoba akasagula ulisabi angithi umuntu phela akasagula futhi ngoba ngomthetho ushiya lento yabona nje ajabule ukuthi inibambezela iminyaka ngilisaphi noluhlaka lalela uyabona uNkulunkulu mase kusindisile susa konke okwakuyimbandezela empilweni yakho wenzela ukuthi noma ngabe kunesizwe sizemva kwakho singalisebenzisa uhlaka you break the cases wonke ukuthi kudala ngamhleli ungenamuntu ongibhekile namhlanje ngisukuma nakho konke ngoba ngiphilisile ushilo Jesus musukushiya uhlaka ngoba kungenzeka ukuthi lolu hlaka ngelinye ilanga lihlala ingane zakho kungenzeka lolu hlaka lubuye ekhaya luzosebenza yabona uNkulunkulu mase kusindisa break all the cases ukhuluma watshela ukuthi akasekho yophinda la ekhaya bheke lempilo engayiphila mina yenhlupheko akekho yophinda la ekhaya kwenzeka izinto ezenzeka kimi break all the cases Thabatha uhlaka
uhambe futhi ungabuzi umuntu eceleni ukuthi nibonile ukuthi msukumile. You don't owe them any conversation. Awaqoloti lutho ngoba lokusindisile ukusindisile noma bangathi wena usindiswa ngesabatha noma bangathi uyabona nje kwakungamelanga lo muntu asukume awukoloti lutho ukuthi ulokhu babuza into eningi because lokusindisile uthetha bathu uhlaba uhambe. Namhlanje ngizothi sizwe sakithi siyazikoloda nje ukuthi uma ususukumile diliza zonke izinto ebese uyasukuma uyahamba uyayikweleta namhlanje ukuthi noma ngabe ubuhlungu kangakanani uma uNkulunkulu esefikile empilweni yakho thabatha uhlaka lwakho uhambe ungabheki nasemuva uNkulunkulu ukuphile layo mandla. Inkosi yomusa ithela umusa. Chocolate. Jengam Tani top deck. Let's about the top deck pamwako. Hey, Ohali good age got one. Kadi eyabo. Hallelujah. Nikon. Tani chocolate angit me. Okay. Besem venwa loko bazo the chocolate pamwako. And uniki umthetho ukuthi wena ungayidli iswiti phambi kwakho iswiti phambi kwakho and ngiyathanda iswiti. Hallelujah. Siyabonga first lady. Ingakho ngithi mina ukhuluma amazwi ngamanje ngiphiwanga lento bathe nje phatha uhlelo ikhona and kunalento abathi ama remarks so yini lento yaka MC angiyenzanga ngithi benikhona masiqala angiyenzanga. Hallelujah. Sengiyobuza uchair ukuthi uyangivumela na ukuthi ngiyenze esikhathini samanje bazalwane bengathi singahlala la manje kuzofanele sibuyele emakhaya kodwa kuyinye into ayishilo mama
njengoba lenhlangano kuyenza umehluko yenza umehluko nala uhlala khona ngeke ngaba nespirit sokukhathala I'm not preaching ngeke abantu abasha ngithanda nini ngeke ngaba nespirit sokukhathala like sokukhathala mangangibuza iminyaka yami uzobona nentshebe yami ukuthi idala ngihleka kodwa ngeke ngathi endleleni ngaba nespirit sani ngathi uNkulunkulu anganipha that spirit Thingphini uNkulunkulu ngathi anganipha ispirit sokwenjani sokukhathala nami sike sangifikela ngaba nespirit sokukhathala wafinyelela la ngithi khathele ngathi le drain umzimba wami le I'm tired ekhona bazoyithi nawe finyelela kulento yokukhathala thingisho ngamabomu mayibuye lenkonzo yokuthi abafethu mangabe bebone Samuel ngapha ngingahlabeleli bakhomba umkhokheli ukuthi khona la ngibone khona bese bama phambi kwesonto bese bathi lona lo badlala bambhinde imshado eminingi eZayoni yavela kanjalo khathalani bafana ne Mantombazane khathalani ngicela tu ngicela ne ngicela abantwana bami fikelani le spirit sokwenza njani khathalani khathalani khathela lokukhomba la uthi sithi khathala man khathala na angeke ngisho ngithi akusinkonzo yomama nabo bengizosho kodwa angeke ngisho khathalani bantwana bami ne khathalani khona nalento eseniyenza smart le niyesha smart nibonile nje ukuthi ngathi ugwayi uyaphazamisa banilethela into smart bathe nizothi wokapha nizoyifaka iflavor ekhathala man okay ay khathala nami ngakhathala engitshele kuphi nami kodwa ngakhathala angithi angifuna ukuphila impilo ngathi ngiholi nami ngeke ngaba njengani ngeke ngalingana nani right bazeki amen bantwana bami nami ngeke ngalingana nani ngithi kwafika nami la ngathi ayisengikhathele and futhi kumnandi ke ngikhathala evelu uyangibona namanje yangibona ngakhathala ngoba ukukhathala kuyancedana angithi ngisho smart ngoba sinabantu abadala ne ngabe besina le section sisoda bengizosho ukuthi khathalani kuphi esikhathini samanje abantu abadala bayayibona ilevel engikhuluma kuyo angisho lokho mina ngisho lento nicabangayo nina angithi bantwana bami ngizwile nini khathala ukuthi ufonela umngane wakho ukuthi awuye esontweni bese uthi nama ngichomi asilove futhi into esiculayo bazokuculela ubani khathala manje angazi abantu abadala ngapha imqondo seyijule kangaka mina ngikhuluma ngalezo zinto ezilive labantwana bama bazazi zokuthi abantu babaqale njengamasomandla amanzi ephuthu bathi uthi uzofitha nje la ethembeni uthi uzofitha nje lo bantu abasha abona umzala ukuthi angeke afithe baqale bamjaja angakangeni nokungena khathala mani pride khathala
ngakhonze ngathi ukhonze uWoolworths siyaku offering ngengoma nje mnandi bafethu simnikelweni lokhu uNkulunkulu afisa ukuthi unikele ngakho Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela nje bazalwane abaholi bonke egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelele
omama abaholikazi, ngibingelele omama bebandla, ngibingelele intsha yonke kanye ne-Sunday school. Amen. Amen. Bazalwane, to worship or to ukhonza uNkulunkulu, it's a sacrifice. You sacrifice. When you were young, bona ukuhlala epatini ukuze kuse. Ikhala lento ekhala usuku bonke baze baziphinde. Wawungayi ku DJ wena. Yini kanti? Shintsha lento. Na yayingekho leyo nto. But now ibandla lamanje silifundisa ukujwayela ukuvilapha entweni zobuNkulunkulu. Because we can't teach about lamadoda alala. Because ukulala kwawo khona into eyavela lapha. Uthi uJesu ankhoni yini ukulinda. I've given you 7 days in a week, but awukwazi yini ukulinda leli lodwa ulinde nami ngeke ngikuzwise ubungcwele bami ngeke ngidlule ngakuwe. He cannot do that because we pretend as if we are in that we are out. And bazalwane khona mama mina bengengisashumayele after skis. Hey, manje kakhulu. Problem bebalele. Hayi manje mfundi. Uthi uJesu angikhona ukulinda yini? Umzuzwana nje noma uma wodwa nje. And then yena futhi uJesu athi, "Oh nyabona. Now ngiyayibona inkinga. Umoya uyavuma wona." See, a difference between a spiritual leader and a leader who knows all about indaba zabantu won't tell the difference. How did uJesu see the spirit kulamadoda before the nyama kulamadoda? Because leaders of today, they can babona into ozenzayo namhlanje and address you ngazo the whole year. But uJesu will never do that. uJesu uzokutshela ukuthi I see ukuthi inyama yakhe yenza ukuthanda kwayo, but ngiyawubona umoya uyangilangazelela nazo. Sengibuyela la ngibizwe khona. John chapter 2 verse 23. Ngimcelile upresiding ukuthi ngicela ngifundele njengoba baba wami ongiphethe. Bazalwane, into zakaNkulunkulu azifuna usaba umuntu before yena. Yabona uma ungaqala usabe mina uzofuna ukwenza into ngoba ungibona. Angithi bazalwane, ngoba uyangisaba uzoyiyenza. And forget ukuthi kahle kahle sengibone dala ngabonwa. So I think nowadays kulamalanga emabandleni we should angazi ukuthi singawufaka kanjani mfundisi umoya oyingcwele emntwini. Ngoba once umoya oyingcwele sizoshumayela kuprofitwe kuze namanzi kushawe yonke into. Because umoya wukho abaholi bazozizwa lezi zinto abazizwayo. And in the absence of umoya asikhona ukuthi sizwe izinto uNkulunkulu afuna sizizwe because of kukhona abantu noma kukhona izinto ezenzakala endlini eziqosha umoya. Asifunde muholi ngeminye ilanga nathi masithola iplatform babungwenya ile ngangilwisa nawe mina ukuthi I know ukuthi inkonzo ingani baholi, but once umntwana somkhulisile give him a chance. Miyeka shayise, it's fine. Mara mniki platform. Trust God in him, not him. You can't awukwazi ukungcoba and then ungihlalise back seat. Hlale back seat. Hlale back seat. Amen. No. Mnike a space, a platform sokuma. And one of the other things labafundisi bethu or abaholi abasibalekelayo is that
they don't understand that God works in time. Time changes. Dala kwakushunyayela lentshumayelo eyishumayela dala. But today, sishumayela lentshumayelo uNkulunkulu athi ishumayele namhlanje. And noma ngabe ngiyifakile ring, noma ngabe ngiyifakanga iring, uma uNkulunkulu afuna ngikhulume, ngizokhuluma exactly into ayisho. It's not about you. It's about God. Once you make a church about you, you will salute one. Uzuthi hayi labazalwana bamthandi, but the church is about you, not God. And now as a leader, he's not a follower of men. You follow him or you leave him. So sometimes more you should die. Siyabonga ngokuthula. Hallelujah. uJesu uyabazi ubunjalo bomuntu. Jesu eseJerusalema ngomkhosi wePhasika, abaningi bakholwa egameni lakhe lapho bebona izibonakaliso azenzayo. 24. Kepha uJesu akazange abathembe ngokuba wayebazi bonke ubunjalo babo. 25 elokugcina. Wayengadingi futhi ukuba atshelwe ngomuntu lokhu wayekwazi okungaphakathi komuntu. Hallelujah bazalwane. Sizonikela bazalwane. Enile iBhayibheli esicede ukulifunda manje elithi uJesu uyabazi ubunjalo bomuntu. Kwesinye isikhathi umendlini uthi uzonikela ngayo, say for example uphethe 20 rand. Endleleni uhlangana nomuntu athi ngicela ungiphi 10 rand yesinkwa. And you have prepared leyo mali for umnikelo kaNkulunkulu. The real question efanele sibuza leyona ukuthi what do you do? Wena mawuphuma endlini usaid uNkulunkulu ngizonikela nge20 rand namhlanje. That's all I have. And then endleleni uhlangana nomuntu athi ngicela i10 rand yesinkwa. What do you do? Baba please Ngiyabezwa khona nabathi obvious. Uyamnika. See, iBhayibheli lithi ungajahi ukwenza isithembiso. Ongeke uzusifeza. Remember mawuphuma endlini uprepare le mali for uNkulunkulu. Now mawungamazi uNkulunkulu uzofuna ukuyonikelela isonto leyo 20 rand thinking that uNkulunkulu usesontweni. But mawazana noNkulunkulu you will know ukuthi uNkulunkulu appear in different faces. And uya appear futhi azakhuluma in different languages. But now ilento ebengikhuluma ngayo mholi. If you can descend and check ukuthi lo zongicela uqhamukaphi and wazelephi ukuthi le mali ngenzeka ngiyiphethe, because nabantu abahlala estrati nabaceli noma nowadays imali mfundisi man hayi. Semisho nalabo esibadlule box abaceli wonke umuntu uzobunama bakubheka emehlweni and mawungambheka back he knows ukuthi una something. It's just that angeke uzusho ukuthi ngicela ngiphethe. So uNkulunkulu wethu usho lokho namhlanje bazalwane. Ngicela unako konke. And sometimes your blessings is not money. Abanye bethu ngiyezwa bathi mina ngibusise kankunini nginikela. Ushilo umama wathi mhlawumbe sohleli isikhathi eside awusazi nokuthi vele breakthrough izoza. Sometimes it's not about money. It's not about ukuba nendle enkulu. It's not about ukusebenza. Ngizwile abanye basivezela bazalwana skisini akukho wrong.
But sometimes it's not about that. It's not about that. When you love God and Maraktanda, it's enough. It's enough. I've seen people who are rich, bahamba bashona ukudlula abaphuwa. I've seen abantu abarich baphelelwe izinto ngathi abakake babanazo. Bathola wena uphulo kusayimele kanjani. And one thing efani ngalabantu laba babuya kuwe wena uphuwa bazokutshela ngokuwa kwabo. Ukuthi yazi kube mfana zange ngenze kanje. Ngabe ngi-right. So I know ukuthi izoba nzima le ntshumayelo engiyiletha engikhuluma manje. Sometimes more planted this seed, don't expect God ukuthi akublesse ngemali. Funa uNkulunkulu into azoyenza uzohamba ayopholisa ugogo wakho ogulayo. Jesus. uNkulunkulu into azoyenza uzohamba ayoseva lo yamntana wakho bekumele ashone. uNkulunkulu into azoyenza uzogcinela umama wakhe esibhedlela bahambe bonke. Uthi ungangena wodini sekuhlele omunye eceleni kwakhe. Owapha lo ehleli. And that is how God is responding to umnikelo wakho. So ungawudoubt any day anytime whether imalini. Ungawudoubt. But your heart first and imali yakho ilandele. Amen. Noma ngabe ingaba inkulu kangakanani and nani niphethe enkulu ngiyanchallenge. Ne? Inhliziyo phambili. Umuntu emuva. Amen. Baba ngwenya uma uthi siyathandana fanele ngabe ukuphela olishoyo. But mawuyivision akuzobona wena kuqala. Yo. Yabona ke mina ngimela umnikelo. Bazalwane angiboni nje. That's why ngingaqeshi studio. Boy studio. Amen. Sisemnikeleni ke bazalwane ngiyacela. Izwi lithi uJesu wakhetha ukunikela ngendodana yakhe. And uma uchecka biblically that's the best offering ever. Indodana. Because ngaphandle kwendodana awekho ama-2 rand nama-100 rand. And one of the things ekumele niyigade bazalwane enikelayo awukwazi ukunikelela umuntu ongamazi. Awukwazi awukhoni ukunikelela umuntu ongamazi. So if uzonikelela lo Jesu esikhuluma ngaye angithi manje sisanikelela uJesu akusile abafundisi bazalwana. Yeah. So la kuJesu mawuthi wena uyanikela angakwazi yena ungamazi yena uzonikelela thina abafundisi. And nalo umnikelo siyawumukela. Amen. Siyawumukela nje bazalwane. So bazohlabelela nje ingoma and then bese sizoza nje soqala la epholini angithi bathi kusesitulweni bazalwane. Bazoza bonke. Amen. Bazoza bonke ke bazalwane bazonikela inkosi yomusa sengathi ngasibusisa. Amen. Amen.